Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ucitha eyamahlebezi okushona umculi kaMaskand uduma kahle bese kusabalele enkundleni zokuxhumana indaba zokuthi usedlulile emhlabeni. Uduma kahle uye wachitha lamahlebezi khona lapha ekhasini lakhe la Facebook. Wathi bafowethu uduma kahle lo umfana omncane usaphila, amahlebezi ukuthi ngishonile ayikho leyo nto. Namuhla ke futhi ngibe nosuku oluhle. Abantu bese begijima bephoseka lapha kwi comment section bewutshengisa amazwi okujabula. Omunye usifundo oblank Samuel uthe alikho elamahala, siyabonga ukuthi usaphila insizwe endala bese siphatheke kabi kakhulu. Usiphiwe ezwana uthe kusenguwe lo ngqo uphathathi, siyajabula ukuthi usaphila insizwa endala. Kanti ke uLady Gabriel Mazongolo uthe izitha zakho zilokhu zizama njalo ukuqumba phansi, siyabonga mfethu ukuthi usaphila. Kanti uJesu omnyama thu uthe mina nokuthi nje uyaphila kungumusa wakho uphathathi, siyabonga kakhulu ke ukusazisa bese sidumele kakhulu. Bafethu ke maningi kakhulu ama comments ngeke ngiwaqede, ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi comment section nalolu daba. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambeke evidweni elandelayo.